Assalamu alaikum, ukuthula makube kini. Sanibonani ma-Afrika. Ake ngikhulume ngeqiniso elibhlungu. Iqiniso elicishe lifane nokufa. Ngoba ukufa kuyiqiniso elibhlungu. Kodwa impilo yalomhlaba ingamanga amnandi. Angikuphindele. Ngithe ake ngikhulume ngeqiniso elibhlungu. Ngiyazi abaningi bazothinteka. Abaningi ngeke baphatheke kahle. Kodwa ke ekugcineni ngiyathemba uzongizwa ukuthi ngifuna ukuthini kuwe. Enye yezinjulabuchopho yonzingalwazi ababejula ngokomqondo. Wake wakhuluma amanye amagama abhlungu exwayisa abantu ngalawo magama layo. Wathi uyabona inhlanzi, fish, namanzi abangani abakhulu. Inhlanzi namanzi zithandwa ezinkulukazi. Kodwa kufika lapho amanzi ehlangana nomlilo esekhohliwe ubungani bawo nenhlanzi. Kodwa amanzi ahlangana nomlilo ukuthi kuphekwe inhlanzi le ewumngani wayo. Angazi noma ungizwile. Amanzi nenhlanzi zithandwa ezinkulukazi, amathe nolimi. Kodwa kufika isikhathi lapho amaqiniso ehlala obala kubonakala ukuthi phakathi kwamanzi nenhlanzi ukhona okade engeyena umngani weqiniso, ukhona okade ekhohlisa omunye. Lapho amanzi esehlangana nomlilo ukuthi akuphekwe inhlanzi. Cabanga ukuthi ungizwile isiZulu asitoliko. Ngaya amagama lo muntu lo omthembe kangaka yokujikela ngelinye ilanga. Ngizama ukutshela leyo nto leyo. Lo muntu lo omthembe kangaka yokujikela ngelinye ilanga. Sometimes uma ekujikela uyokujikela engaboni ukuthi uyakujikela ngoba isimo sesimfake lapho ekuthenini manje makakujikele engaboni. Angikuphindele. Lo muntu lo owumngani wakho, lo muntu lo owumfowenu, lo muntu lo owudadewenu, lo muntu lo owuma wakho, lo muntu lo owubaba wakho, lo muntu lo osebenza naye emsebenzini. Wena uyamthemba. Kodwa yena unabangani noma unamalunga omndeni noma unamalunga enisebenza nawo la emsebenzini abangakuthandi wena, abangakufiseli impumelelo. Kodwa yena akazi. Nawe awazi ukuthi labangani laba anabo yena ongabazi wena. Awazi ukuthi ubathekela zonke izifiso zakho ezinhle oyifisayo. Etshela abantu abangakufuni. Bese kusebenza lento leyo okuthiwa inhliziyo embi noma i-evil eye, iso lengulube. Umuntu uyathakatha ngamehlo, isiZulu sithi umona usuka esweni. Umlomo yiwo oyinkinga, umlomo. Qaphela into oyikhuluma ngomlomo wakho. Angazi noma ungizwile. Ngithi mina lo muntu lo omthembe kakhulu unabantu abangakuthandi wena, kodwa yena akazi ukuthi labantu labo wena bakuthandi. Yingakho konke wena ngokumthemba kwakho omethekela kona isifuba sakho sonke
iy'mfihlo zakho zonke, iy'fiso zakho zonke uzitshela lo muntu lona oyingozi empilweni yakho kodwa wena wazi. Naye ayotshela labantu laba abayingozi empilweni yakho kodwa yena akazi ukuthi labantu abatshelayo ngezinto wena omtshela zona ngoba umethemba yibona abaphenduka babe yingozi empilweni yakho. Nawe wena omtshelayo awazi ukuthi lo muntu lo omtshelayo njengoba umthemba uyena oyingozi empilweni yakho ngoba uthatha izinto wena omtshela zona eziphakathi kwakho naye ayoyitshela abantu abathembayo njengoba nawe umthemba engazi ukuthi labantu laba njengoba ebatshela izifiso zakho baba yingozi empilweni yakho. Yena uyena iWi-Fi exhumanisa izinkinga zakho ukuthi labantu bakulethele izinkinga bangakufisela into ezinhle ngaye uyena iWi-Fi yabo. Nawe wazi ukuthi yena njengoba eyiWi-Fi yakho uxhumene naye uyena futhi yena umbaqambili okolimi lenyoka. Umtshela into wena umthemba ayidlulisele kubantu abangakufuni engazi ukuthi abakufuni. Nawe wazi ukuthi utshela izimfihlo zakho abantu abangakufuni. Ngicabanga ukuthi ungizwile. Monga sangizwanga la isiZulu asitoliko. Bafowethu bengisika nje elijikayo. Ngiyabonga, qaphelani ukuthi obani abantu enikhipha izimfihlo zenu kubo. Angibonge.